ey'khulwini ezilapha enhlelweni kulolu hlelo oluhle kangaka namhla bazosithulela lona akubuyiwe nje uNkulunkulu othe wasipha ngabo futhi sibenako ukuqonda ukuthi akuveli umuntu kuvela kwenje uNkulunkulu benesihawu ukuthi namhla sibenale wona. Ngithi-ke Baba akube wena nje uNkulunkulu yothi Baba usihlele kule nkonzo noma kulo mhlangano ukuze bese kugcineni imoya yonke emibi imoya yokuphikisa yokulwa yenzondo ukubona kwangathi akwenziwa lutho mayisuke bonakala uNkulunkulu asali wonke ikhulu ezosithulela khona sikubonge njengabantu ade singanabo. Ngicela konke lokho dumeni lwakhe egameni likaNkulunkulu Baba indodana umoya oyingcwele kuze phakade apha. Ngoke ubabonile ngoke ukuthi ngikonela ukucula ngoba mina ngikwazi mangacula mhlawumbe ngashonilanga sikulolu hlelo esikhulu ngokukhulu ukuphuthuma item number 2 samukele uwakhansela ubabumeli azosipha amazwi okusamukela nakho konke nje ukubhala phansi kodwa nje uzosamukela la ekhaya ukuze sikwazi ukuthi sikhululeke kahle ngoba nami khona ngabe ngikushilo kodwa ngoba ngamukelwa ngizosho mase ngamukeliwe mphathi wohlelo somkhandi Nkosi bakithi kwagwenya mhlonishwa meya somlomo deputy mayor nongekho phakathi wethu amalungu executive onke akhona induna yami amanyanga uphatheka ngamboni ubaba uNkosi baba mawe lokungibhilana mangamboni baba mawe kanti beniyothokoza uma onke zonke induna besizoba khona sizodlulisela isakhiwo sazo esihle kanjalo amakhansela onke akhona ngokweyinhlangano ngokuhlukana kwabo kodwa phela mase sila akusekho IFP akukho ANC akukho ngoyibovu akukho DA mase silasho umkhandlu wase Jozini simela abantu ukuthuthukisa izizwe zamakhosi ngibingelele umenenja womkhandlu abaqondisi bonke abakhona ngokuhlukana kweminyango yabo ama-ward committee alapha kwa-ward 1 ngokuhlukana kwey'gceme zawo umphakathi wonke okhona walapha esigodini sasempileni naseguqongweni sanibonani bafowethu ngidlulisa amazwi amakhulu okubonga ngiphinde futhi nginemukele njengokhansela wakule ward mhlonishwa meya namuhla usuku olukhulu cishe ubuyongizwe ngikhala ngithi awu bakithi anisangivuleli namahholo ami buze abantu bazokhululeka bewasebenze ngendlela esemthethweni ebesevulwe zonke iy'ndawo besekuswelela wakawadwana kodwa ngenxa ukuthi nani ngikhethile benongikhalile ngithi awu bakithi kanti mina nginkuphi umkhandlu ngivuleleni phela. I'm happy today ukuthi kuze kwafika ukuthi cha abese bezowavula ngokusemthethweni njengesakhiwo esakhiwa umkhandlu ngemali yabakhokhi bentela embusweni. Ngiyafisa ukuthi mina-ke Nkosi yami niyangazi phakathi kwakithi angilona imenemene, angijabulisani futhi angifune ngijatshulelwe umuntu uma singajabulisani.
Ngikhulume nje lokufanele ngikhulume. Futhi ngibonga ukufanele ngibonge. Ngincoma ukufanele ngincome engancomi nje ngincoma. Ngiyafisa ukusho ukuthi thina abantu babamabika ngithi niyamkhumbula. Former Mayor Wase Jozini. Mhlambe kube wayengekho kwakuphethe elinye iqembu. Mhlambe leholo ngabalikho. Ngiyakhumbula siwabanga efuna ukulikhipha yena ngilifake ngifike uselikhiphile ngithi sithi silale kuyilokho mase liya lapha kufanele kufakwe khona imali ufike kunodash ngikwenzakalana lapha empileni iphumela empileni babambe beyeke ngithi hayi ngiyaqala khona umhlangano ayingeni imali lapha empileni benayo lo lece uhleli kayazi ngafike mina safaka iholo lasempileni bayasuka bona angiphela la kwipolitiki uthatha ungazi imidlalo wethu siyadlalisana nathi ngokhuleka singangeni awu nami sifaka impileni inhlotela usekhipha impileni ngathi lutho yaphasa inhlotela ngathi ayiphaseke empileni angikwazi ukuxabisa nabantu ukube kwakuphethe elinye iqembu mhlawumbe ngaba kwenzakalanga lo but ngoba babebona ukuthi ngibathembisile abantu emuva kumele liyokwenzeka intuthuko umhloli Umeya Mathe ngaleso sikhathi wayeseyiPR council ngangimone ehleka nje angithiwa engabazi ukwathi ukhatha abantu uthini ukhatha abantu wayazi nje ukuthi fanele ahamba ayonjoinisa imembership uyeqembu bengakazi ukuba iward council ubehleka ngoba bengike ngimthinte ngithi ngicela ubheke impileni usekhiphile ke umabili nanga sesiyafika ufaka unote avela hleke ngothi uyahleka nje ngoba akayizwa le pain engizwayo ukhishela into usubathengisile abantu abuye yena ngoba phela masilapho emkhandlweni sibe sinqenqane tawusele ngosami project yami ngaphuma ngimcele hayi sibamba athi kube ngcono makukhuluma omunye umuntu wakwelinye wadi hayi sibambe hayi ayibuyisele udina abantu kodwa ukuboyelwa nami siqhu ngaba siwani namanje mina ke ngiyazondana ngidala ngijabisa nje ma ungangifuni ufuni mawulwa nami ngilwa nawe ngenza lokho so ke ngizothi ke namuhla siyabonga phakathi kwangwenya enanifuna kimi ngikwenzile babe ngibhejele mina sengiyabona futhi ukuthi ngisaya kude nepolitiki ngiyabekelwa nje imigoqo la ngihamba khona ngibekelwa imigoqo vele ke akuyo ukuhlushwa nje kwipolitiki nasempilweni ngokusebenza khona wabafana mayimpilo yakhe ihamba kahle wena kumnandi kwipolitiki uyajabula usazolele la wabhejiwe kushumeya kuthiwa ugesi nje ngeke uzungena bake bangabafana abantu empilweni kwathiwa mina bengekho kusayinwe usayinwane ehlulu kuthiwa kungekho zasesokhipheni ngoba hayi singakabi sebengakabi sebefikile ngapha ke kwathiwa nje hawu uyofika nini kwamashibhisi into engeke uyabona umholi bawule angithi namakhansela amasha afikayo lapha funa siwalekelele nifunde lithi manje ukuphatha abantu uyabona ukwazi ubekezela into obonayo ukuthi uphethwa nayo into oyibonayo ukuthi lena mangathi amagana ngayipitshisa kodwa uma umholi ubekezela lokho kusho noma ngayini okuyithandayo ukuphambanisa nabantu okunye kuthengwe ngesikhatha nikusikhatha hamba umthuko hamba ubhale Facebook hamba ubhale ukuthi but mawumholi ubekezelela yonke leyo as long as uthole lento uthunywa abantu ukuthi umuntu uthini ngafundisa omunye baba wathi mawuphila umuntu ungabolalela noma ngayini ithatha ifake enhlizweni yakho esho ngabantu kodwa khetha lokho bonke kuzokusiza usebenze khona uzophila nami ngisho njalo kumakhansela ungalaleli noma ngayini masumholi
ke ubekuyitshe phezukwayo ngalawo mazwi ngizothi cha Umeya Mathe siyabonga Ncanane uzosivulela ihholo lethu nendlu kagogo le sebawuvulile umuzi wami ngingekho kobe niyabona ngephakathi bagijima bovula umuzi wami angikho angazi noma kona ucelela lwakho ukuthi akakhele lwamuzi abathandayo bagijima bovula mina ngibambekile ngapha phethe elokuzanela ngithi uma ikhathi kufana nenyanga sebengapha bathi ke ngoba akukho ngami kungobani kungomuntu uma sebemkhululile ugogo ahlala khulekile cabanga ukuthi bakubonile ke ngithi ngizobatshela khona ukuthi usele Umeya ngabe ubonile lo mphikilo wakho ugesi awukho asasimthelele bed o-drop njengoba kusuke kwenzeka kwabanye abantu cabanga ngizokunika ukuhlonishwa konke ngiyakwazi ngengayani ngiyocela umlekelele ngokushesha njengoba mase kufike wena phela Umeya ufana nenkosi angithi mase kufika inkosi funa kuqala ukufika inkosi ibona ukuthi shiya nibongeke nakuyo Umeya noma ngoba ngiyabona usegijima uyovula nje ngoba ngacela kubi sono samhlanje baba ileso kwathi osokontraka ababekhanda lelihholo ngabacela bafowethu angilona lo hlobo mina oluhambe linqaka imali bani ukuthi nawu sokontraka seniyokudlana naye ke azakungcolisa ngathi umfoka baba ungiphanga ngisiswidi but ngicela ungenze lokho ungakhele namuzi kagogo ngakhele umuzi kagogo lapha ezansi because ngesikhathi isikhankasa ngamtshela uMathe uyazi sisakhankasa kwasuka enye indoda nje ayokhankasa khona afike yathi bazothi khona ivideo etrend nje wathi bazothi cela sizocela gogo sikhiphe ukhansela umyilo ngoba nakho uhlale endlini nje akanamsebenzi walutho sizokwakhela thina indlu yintungo siyakwazi ukugawula intungo siyakwazi ukwenza ukuthi ngayibuka lento ngathi wemame ngane kwani ngabuya abantu sokontraka nihambe nolekela lapho kade kuhlekiswa ngayo ngoba ngiyabona bekuhlekiswa ngayo abanengisize lapho abafowethu akunawo amandla bayavuma nabo bayenza ngathi bayangisiza kanti bazongiqabathisa nabantu mo size sayo ukhethweni ugogo ingapheleli indlu yakhe ngenhlanhlane sibuye okhethweni kwangena umhlonishwa uMathe ngaye office ngathi ngilekelele Mathe khuphe uyakwazi besikhala nawe ngasibele besikhala nawe nasi isimo lapho cha akachithanga isikhathi wathi kubelela wathola sokontraka akahamba yoqeda ibudget yayingekho wahamba yoqedela ngiqonda ukusho ukuthi ke leyantu iziphele ngilekelela umhlonishwa Umeya Mathe sifika angeke phela ngimdlela amandla akhe bakithi noma kuthiwa sifuna kangakanani kodwa ngeke sikudlela amandla akhe yiholo leli lakhwela umhlonishwa usomlomo uba kumabili maningi kwakhile Jozini ubhizi umhlonishwa Mathe uyawavula siyavula nje sasebenza kakhulu ngicabanga ukuthi kulonyaka lo umhlonishwa Umeya Mathe ngeke kuphume la uMathe anambuzalo laMathe umalume ngeke aphume ke kula iwadini lezi zinidinga ezisele enidinga yangazenzanga ngifuna ukuthi kule yathela masibuye abuye yena azoyivula into yakhe yenziwe nguye angithi sezwana njengamanje ngenxa ukuthi uzovula into lokho azovula kuyafana ukuthi kwenziwa nguye vele ukuba wayikhona kuyi-council sikhuluma ngawo lamahholo waye-executive khuluma noMeya wayekhona ukuthi ahambe kuyokwenziwa endaweni yokuthi ahambe kuyokwenziwa endaweni yokuthi ahambe kuyokwenziwa endaweni yokuthi wayecela naye manje akasaceli-ke sesicela kuye-ke thina manje anisezwana so-ke lina ntoletha lapha kimi ikhalo zonke izinto esibonayo ukuthi ziyashoda mina ngizothatha ngiyise lapha kumhlonishwa Umeya okodwa-ke ongenani noma okubili ngoba phela amawadi awu-23 sikhulile iJozini so ngalawo mazwi-ke ngingamofisayo ngizwa nje ngikhuluma kade ngagcina nokuhlangana nani ngi-22 kodwa bengeke angisafuna ukukhuluma nathi basoyihlahla bengifuna bezongivulela ihholo lami sibuye sohlangana la sikhulumele indaba zomphakathi ngalawo mazwi-ke mphathwa hlelo uma kuthi
kukhona la ngikhulume kabi khona noma khona engimlimazile lingithethelele nami ngumuntu bakithi mphakathi wakithi cha sisazobonana khona ngicabanga ukuthi imemezelo zokugcina ngizozenza uma sibivale bonke ngiyocela ukuthi kube khona engikhuluma nani kodwa uma suqedile umkhandlu okufanele okuphuthumayo ufuna nikwazi sibambisane kuko ngiyathokoza sibonge kuhlonishwa umyeni cabanga ukuthi sesikhululekile manje nami ke ngokwesithunywa sami ngisacela ukuzwa ukuthi niyangilandela yini okanye nikhona yini aye Jozini municipality aye ward 1 aye amen sikhuluma sami esilandelayo esizothula ihambeli zethu ngokukhulu nje ukuphuthuma umhlonishwa uSpeaker uDP Mabika ngicela sondele eduzane akathatha ithuba la akhulele enkosini bakithi babamyeni bomnguni abantwana baseNdlunkulu bonke abakhona bese nithi ngokohlelo lwethu kahulumeni ngokukhulu kuyithoba abamsizandla kuncanana Umeya uzothobekile ngaphansi komkhandlu waseJozini amalungu executive onke akhona ahloniphele uhambo lwakho lokuqinisekisa intuthuko njengoba kuthi igeje liphansi bese ngithi amakhansela onke kubona kwawo akhona la umuntu akhona futhi awabingelele ngokukhulu kuyithoba induna le ekhona ubaba uManyanga ngimkhumbula siphithiza naye kule ndawo sasofika phansi ezansi sikhandamona committees sikule ward le Umeya ngabona kwedlula uphinde uhambe uhlala phansi lapha ezansi bamanyanga la ehlala ngakhona so nje yabona wathi inkulu kakhulu kodwa ke injalo ngithokoza kakhulu ukuthi Umeya uhamba zafinyelela la ekuqaleni nasekugcineni umayeleke ithi wathi 17-16 usuke sekuqaleni kweJozini ezengala futhi eze la imdiyo ethayisivumele khona ukuthi ihlukaniseke abanye umasipala bese ngithi ngokukhulu kuyithoba ubaba umanager owumanager womkhandlu waseJozini umfethu uDlakaza kubathuli awufake wala unene abasebenzi bakhe abakhona ngolile kunomqondisi ubaba uDlamini thokoza kakhulu umfethu phakathi owudirector wethu uzosethazisa umanager mase bemnika ithuba bese uba technical abanikazi balezi inqalasizinda abayiqala phansi umfethu kunene ihhovisi nami nikhola la likasomlomo elisihambela phambili ulungisa indlela la umeya afika ame khona eyidlangalaleni mfethu unsukwini babudlamini nabo bonke nihambisana nabo abasebenzi bakamasipala bese ngithi egameni lomkhandlu waseJozini angibingelele nonke nina bakwamyeni bongwe sanibonana awufake cha umuntu uthatha leli thuba leli kuthiwa abezoqinisekisa ukuthi obani abaphambi kwenu uhambo lukameya lungithokozile ngoba bavele baphuma bonke abahlonishwa uma lenza kanje abahlonishwa umenye ngohulumeni wasekhaya ngoba uma ehamba umeya afika ahlale ne-executive nabantu abawu-8 ubese uyabona ukuthi khona la kushoda khona kodwa ufisa ukubonga mhlonishwa umeya egameni lomkhandlu waseJozini ukuthi ukuphuma kwabo out of 45 nami ngiyibala phakathi bonakala bambalwa abangekho kulo mhlangano wakho omkhulu kangaka yokuqinisekisa ukuthi yini uhulumeni wasekhaya uzoxoxela umeya ukuthi njengoba silapha nje sihamba njengohulumeni wasekhaya kuyisibusiso-ke lokho umuntu waphinde akukhumbule ubaba umfundisi osuvulele ngomkhuleko in the name of Jesus Christ wamfundisi thokoza kakhulu ngizoqala-ke
umqala nje ikhansela nazo likhona. Ngoniphakamisa-ke la ngoba ngifuna abanazo ngoba laba kaloku ukhansela kumabanga. Sifundiseni nathi ihlombe ukuze kungaphaca-phaca. So 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Now ukhansela kumabanga. Azish 1. Bese ngiyaqala ngifike endaweni yakhona umuntu okade samukela la uyena president we-ward ubaba Umeya Ward 1 lapha Ward 1 Umeya uthe wathina hamba la eMansfield bese ngokukhulu futhi ukuyithoba ngizolahla nendleleni kodwa sazolandela isequence. Ubaba owathi 2 khansela umngabadle lwanenkosi. Ngize uwathi 3 umfowethu obe indoda yabekezela bayebethi hamsela lo kodwa izindlu wabekezela ngathi ngithuke lokukhulu kwakho. Size uwathi 4 sinokhansela umlambo ugogoza kuphinda kokuhlala wamele. Babaza-ke la nto besebenzela ngala ngiyamtshela ukuthi mina la nje ungasekuphelami la manje senje ubambo lwayezomphazamisa awuzokuqamphela size uwathi mina jomba uzothola umnikazi wa-6 size wa-7 eceleni kwami wa-7 uwoza lapho nimbone phethu uhlelo nje lezi hlelo zethu asaphathela noma ubani sibathula yibo abanikazi babo namhlanje uzokucula nje ukucula namhlanje amakhorasi umfoka Gumbi osiphathela uhlelo okwa-7 lapha ngasedolobheni besiphethele idolobha last time usegudi idolobha nawo Gumbi izandla size kuwathi 8 imbonile ngena la mayisheshisile ubaba ukhansela umnqamo kuphinda beyilunga le-executive sengenini hayi ngekile size kuwathi 9 sinokhansela la nganana umfokamathe laphaya ophondweni wethu abona sibethe ivolontizi phansi ukuzwakala ngize kuwathi 10 ngazobona le nto yababubuthi hayi kule game nanikhetha malunga enkatha ahloniphekile nanikhetha nto ezithi ukuzibala ngiyabona lezi mawuyintokazi intokazi ngize kuwathi 10 ukhansela uGumeya manje izoba khona indawo esiwa-10 lapha koshemula ngase-watcall ePhambuzi nakomsinyeni iyo lensizwa lephethe lapha ngize kuwathi ngize kuwathi angibuyele lapha khansela wathi ubaba uNcamo khansela uNcamo wathi 8 nangu yaphinda abelunga le-executive lomkhanda waseJozini ulapha emsiyane duze nesibhedlela esihle bese kuza wathi wa-12 akafiki oyo wa-12 uma sizawuyekilesi wa-12 idolobha lasebhambanana wathi 14 akafiki wathi 15 yes umntwana enkosi ngithi uma ngihamba nawe yakhona ukuthi na umuntu wakithi usuka le Nkosi Mathe umntwana wasedlovini eNkosi Mathe usuka noma ufike emini ungadini umuntu mase kuyakuwa nje indaba kade ngwathi yathile wale lokho kodwa unazi inkomo uzoshawa wathi 16 sinokhansela ku-Impileni khansela ubaba ku-DG
Kumalo, Namya, let's do the little two. This what is 19, 18, 11, 19, 11, what is 20? Oh, yes, number plate, what 22 hour thing? Okay? Yeah, 23 hour thing. Basically, I'm going to this is Cantella Lapaya, Cantella Umeya all up with what says today. What family to say what right? I'm going to got any city, Spanish for whom I shall buy about this is Spanish who managed to make opening information. I'm going to die. This is Angela. This is a Kukulisha, Ubaba, or share. Share with that, but see that's a solicitation. I'm not going to I don't want to hold that, and this is your whole night. There. I'm just asking. Since the Bucatella Mississippi, all our parents in now, I'm going to drink Catalan Joseph. This is a message from Mate, oh, Catalan, what 19. This is a matter of Catalan, who's the Spanish name, you're the one from Mama. I'm telling cause it. I'm going to look back at it now. See you there. Oh, Castellum 10. Oh, Catella on this 10, man. Oh, Spanish 169, we got Catella. Catella Mrs. Mathe Ubo Cllr Mfananaye Mathe Bese kuba Cllr Mrs. Ngome Sizela Cllr Quad 6 la makhona ihlala Nkosi Wase Jozini okumntwana Umeya umama bese si Mthembu bese ngizala phezulu ngwavuma sesibuyindaba zaseJozini ukiswaze ba umntwana uKhantela baba uMacwele bese ukuthi khona ngithanda ngayo velo anti mawusasanda ukukala umkitizi bayi ngeze umosbo uKhantela uqobe bese no akukubaba ngithanda sasanda ukuba uzamfanele athithi ukuthi kubabo sojwa so malama Umeya umcimbi wakho usuhlonishwa ukhoswa kwabili ngenduna ubaba uManyanga niyamaziko ezemphakamisi wena okhona la egameni lomkhosi azo nokukhona induna ekhona ngala omemkhosi ubabumili uya ngithi uhlonishwa mntwana inkosi uya ngala phezulu protocol, uma kumele ukhozi nje ngicela ukubuya la phezulu uhlala nomphathi hotel
noma tuzana bamanyaka kula ngokufuna into etho Nkulunkulu uthando lwakho kithi nabantu ongenala neze kumkhumbula lokho enikwenzayo niqinisele ukuthi manje Umeya siyaphuma sonke manje esibakunile nesibisiwe siphindiwe kodwa nje plus phume yini uhulumeni wasekhaya ngiyithi mina mqedwe lapho wadwa ngibona kuney'tulo ey'khazi kodwa bekade kuthiwa kuzwe ABC Mumbe ngabe nahamba ngenyama isuka le ngasekhweni la etatini ezelayo Impileni kodwa uthi osekhaya bese kugqoza bese mayike i-transport bangafuni ukunyakaza abantu fundani ukuthi uma kuthiwa nje umasipala wenu yilani kwazi ukuphefumula khona liwuthinte ngezandla siyatholana izwile Umeya kade othulile uzokhuluma yilawo uma uthi uyamthinta nje ufana nomuntu othi umphetho wengubo kaJesu bese uthola ukusindiswa uthola i-service delivery siyatholana ngalapha ngifuna ukusho ukuthi umuntu nje uzizwa ethobeka kakhulu ukuthi Umeya siyabonga kakhulu ukuthi baphumile bafika laba ngishiya lo mlayezo ukuthi uma ukhansela ethe kumele athi masekumarisburg sekhohliwe abantu baningi kodwa uhulumeni kade ekhanda umasipala wayesondezela khona lokuthi namhlanje noma niphefumula niphefumule namanje uthathe iy'nqumo egameni lenu ey'philisayo siyazibasho ngalawa ngumuntu uyathobeka kakhulu banenkosi sibonga kakhulu osengathi abalala umcimbi wambe kahle noza kakhulu sibonge kusomlomo sizoya ku-item number 4 kodwa-ke bengithi ngizothula before ngisukumise somlomo kodwa-ke ngoba usuthulile sekulungile ngoba ngilenzele okuqala kodwa-ke ngoba usuthulile akunankinga ngicela ukuya ku-item number 4 ku-item number 4 ngicela ukuchaza kancane ukuthi ubaluleke ngani ku-item number 4 uphethe inhloso yokuthi kungani sila akithi-ke le nto lo ibaluleke ngani ngiyakhumbula omunye ubaba engayitholanga inhloso kusemngcwabeni ibhokisi lilele phansi wayeloku akhuluma athi lo mama kanti kuthole umuntu wesilisa ingoba inhloso wayengayitholanga ngiyacela njakanda usondele eduzane uzosipha inhloso yokuthi kungani silapha namhla sihlangene sonke sila ngiyabonga
kangaka. No, asibonge somkhanda. Bekuphethe kahle uhlelo. Ukhumbuzo olunye uhlelo olukhumbula ubaba uMabika somlomo wethu. Lwaliphethe ubaba wakhe. Sivula lawo ama-ofisi esikuwo. Wazi umntwana waphinda ngena ukuthi wayengakhulumi nje ezinye inyoni. Wayikhuluma iprogram lokho ibiza kanjalo ngikhumbuza-ke insizwe ekuzalayo. Ngingaqali ukukhuluma. Kukhona olunye uhlelo lapho abafana basebhambanana engithanda ukuthi umkhandlu somlomo nabahlonishwa bonke nomele siba-support. Baqale into engafani ngabele yenzelwa kuSekwini ukuthi bafike baphume umasipala wonke ngoma-categories babe sebehlonza bathi two councillor basho ukwenze lokhu nalokhu nalokhu bese kuba ne-event uzokhipha ama-award. Ngisususwa yini lokho? Uma singanalo uhlelo olunjalo sikwazi ukubonga abababa abafana noJ.O. Kodwa nalolu ngimemba yabo ngobajoyini sizobe sibukani. Uyabona-ke bahle-ke balibathayise sizoheshwa-ke angizubajoyini okwamanje but later on ngizoba imemba yabo. Okwamanje sabakhuthaza ukuthi abaklini impela. Kukhona abantu baphakathini abenza umsebenzi kodwa bangabonganga lutho. Noma ngabe kuthiwa kasekho umuntu masibiza umndeni wakhe nje sizombonga ukuthi wenze lokhu nalokhu nalokhu. Ngithi-ke lolo hlelo lolo sizolisupport impela lukwazi ukuthi lisibongele obaba uJ.O. nabanye nabanye. Umthamo uzokwenza inhloso la ngikodiwe-ke umphathi wami ukuthi ngakhulumi lutho. Akusiwo wami lokhu isimbili. Nami ngizokwenza njalo-ke phela ukuthula abaqondisi bami esinabo ukonzima futhi ezimali abagumenda ngekho namhlanje kube khona umqondisi umkhohlane ophethe ubuso somnotho nokuhlelo kwamadolobha babumkhohlane ngekho namhlanje bese kuba khona umqondisi ophethe izindaba zabantu umnumzane uMzwayile Dlamini bakhulu. Hawa mshayeli mzanda bathi ababoni ngizobambona ngizizwa ngiyena umqondisi wethu wenda zomphakathi usibhekele ukuthi amadolobha ethu abeklini nomsebenzi eningi ngaphandle umnumzane uphakathi uthanda kujoyina umqondisi wethu. Abantu abashayeli izandla ibona ababheke ephona bese liyaphakama nethembathile bashayele kakhulu. Bese kuba umqondisi uNene ophethe umnyango wezakhiwo ey'ngaka nokunye umnumzane bese ikhuluma ngale ndaba ngona umqondisi phakathi ngoyekanje ukuthi yena bangakangolanje ngeke sibe khona izakhiwo ezinhle efana nalezi ngoba zokusebenza ngokufisa ngamvumela ukuthi yena uthayela abafuna ngandaba nokuthanda engathandi simfuna aphezulu izakhiwo ezinhle njengalezi. Size lapha-ke kuzosibuyisela enanikusho kwi-IDP. Kwi-IDP nasho nathi ngifuna ihholo la endaweni yasempileni.
Ubukile kanti cha ubukile siyakutshela nje lokho akushoyo kuyiqiniso kodwa alikhishwanga umeya uformer mayor cha wakwenza nje isiphithiphithi nami ngingazi impela ngingazi ukuthi kukhishwa yini uma sibuya nalaba bade besifakela ama-budget libuye ngempela ithi lu-0 kukhona lapho sathi asifake u-4,000 cha wabuya kwawona lowo 4,000 uma sebebuye sizophinde seku-0 hhayi ehleli lapho emuva wamase kuwa ileti ichembe esihlala kuyo ngendlela owayithetha ngakhona ngasuka yangena kanzima ngempela wagcina senamaholo ayi-2 I think useyiqedile ngamaholo so ngaba nje ulapha nalapha ngingaze wadina kodwa sekukuningi akwenzile wadini lakhe usebenzile kakhulu kule minyaka ekhona siyambongela siyambonga usonkontileka wenza lo msebenzi awenza kahle kakhulu ngicela ukuthi-ke ngoba kusile umcimbi wami ngizoba nawo wami umcimbi ngicela ngibonge kakhulu mphathi wohlelo sengiyohlala phansi somkhakha sibonge dlakadla sengingakwazi ukusho ebengifuna ukusho ubongele-ke umphakathi kawadwane bengeke ngikusho lokhu inhloso singakayitholi yebo ihholo lweni lihle njengoba sebechazile bese futhi ngithi ikhekhe ukuze nilibone seliyikhekhe selimnandi linoshukela kusuke kufakwe zonke iy'nongo lezo nongo yilezi ukhansela kawadwane adlule kuzo zonke ikhekhe lize lithathe lifakwe kavini ovuthayo ukuze kuphume ikhekhe elimnandi namhla sibona le holo lelihle kanje zibe ziningi igaba edlule kuzo okugcina-ke mina engizokusho kumphakathi kawadwane ngicela liphathe kahle bakwethu isakhiwo lesi eninaso esingesenu esingasona sikamasipala ngoba abantu baye bebe nento ethi mayefuna ama-tiles kokwakhe ekhaya ngihambe ngiyowakhipha ehholo likamasipala umasipala nje ubuzolinikezela emphakathini ulilethekini lingeleni siyezwana cela isecurity lokuqala elizogada lehholo kube yiwo umphakathi okuyokhombisa ukuthi niyalemukela niyalithanda futhi ngiku-item number 5 u-item number 5 isikhulumi esizothula umeya emva kokuthula umeya uzobe umeya sephakama ngesikhathi ephakama ngicela siphakameni sonke ukumhlonipha ukuze asiphe inkulumo yosuku mama uMthembu ukhansela uMthembu olandelayo ngicela uwenze njengoba ngicelile ngiyabonga Angithokoze mphathi wohlelo somkhande ngifisa ukubingelela ubukhosi besizwe sakwaNgwenya induna zenkosi ekhona phakathi kwethu nohlala esigungwini sobukhosi umeya wethu uncanana uSpeaker wethu okhona phakathi kwethu dinabantu umanager wethu womkhandlu waseJozini okhona isigungu sikameya esikhona phakathi kwethu usingayo president wewadi Mnguni siyabingelela o-director abakhona amakhansela onke akhona oza kwethu u-impact chair somkhanda okhona la phakathi kwethu ama-managers officials onke ama-ward committees akhona ngiyathokoza kakhulu umphakathi wonke okhona wesizwe sakwaNgwenya engizomethula la ufunde esikoleni iMamfene Primary School amabanga akhe aphansi waya eMjindi High School laqedela khona ibanga ugrade 12 kuningi ebengingakusho uma benginesikhathi ngichaza ngesimo sakhe semfundo ngoba owabe sekwenzeka lapho wabe eseqhubeka nendaba yepolitiki ngoba vele kusukela ebuncaneni bakhe wayenakho lolu ugcobo lobuholi kunegameko ke azenza kodwa ngenxa yokunciphisela isikhathi ngizosho lokho engidulwe khona okwenzakalile uma esuka eMjindi ke ube usihlalo wentsha eqenjini le-IFP
athe mayesuka lapho waphinde wahola intsha emkhakheni wezolimo eMakhathini Flat. Okuthe eselapha yaphansi ebonakala ikhono lakhe, amakhansela ngaleso sikhathi bevele khona, wabuye wakhethwa njengo-ward committee. Uyena obesihlalela eduze kwekhansela ebheka indaba yentuthuko ukuthi ihamba kanjani. Okwathi ngo-2011 evele eqhubeka kuyo ipolitiki ye-IFP, wakhethwa njengo-PR councillor esebenza indaba zeqembu ukubheka ukuthi iqembu liyanda kwenzakalani kuleyo mkhakha. Okwathi uma kubonakala ukuthi ngathi ikhono kunalo, waphinde wabuyiselwa ngo-2016 ukuba futhi ahole lona indaba yomkhankaso weqembu oku-PR councillor. Okuthe kufika inketho ezinkulu zeqembu, waphinde wakhethwa njengosihlalo kwi-district yethu eMkhanyakude eqenjini layo i-IFP. Uma ngikhuluma nge-district ngibala imkhandlu yomine oku-Big 5 Hlabisa, uMtubatuba, uJozini kanye noMhlabeyalingana. Unabantwana naye nonkosikazi njengazo zonke izinsizwa. Engikhuluma ngaye la ngenxa yokuthi angifuni ukumosha isikhathi. Liphansi igeja eJozini, umhlonishwa Umeya Mfananaye Mathe. Ngiyathokoza. Bingelele somkhanda oyena osiphathele uhlelo ngendlela yasezingeni eliphezulu kakhulu. Behle Nkomo, phinde ngizalwe yizo iy'thole zakwaGuma, ingakho nje ngimuhle kanje. Ngibingelele uSpeaker wethu womkhandlu udina abantu. Ngibingelele umanager womkhandlu uDladla Msuthu okuyena osibhekele imanagement yethu lapha emkhandlweni. Ngibingelele uDeputy Mayor uNdabezitha. Ngibingelele amalungu e-ESCO akhona. Ngibingelele uWhip Bamkosi. Ngibingelele onke amakhansela akhona oza kwethu ngokuhlukana kwey'nkolo zabo. Ngibingelele uthisha omkhulu abakhona. Ngibingelele ubukhosi bakwaNgwenya. Ngibingelele induna ubaba uManyanga nobaba uMyeni uMK okuyena omele ubukhosi bakwaMyeni ophinda abe inkosana lapha ku-anti ukaMathe. Umuntu bese bingelela o-director abakhona. Ukhona u-director wengqalazinda Babunene, ngiyathobeka. Ngibingelele uphakathi oDumeni kaSigora mfowethu. Ngibingelele uLangeni Sibalikhulu, director wakwaNdaba zabantu. Abingeleleke o-manager bonke abakhona ngokuhlukana kwabo. Angifuni ukubabiza ngokomsebenzi wabo ngoba mina ngusopolitiki, umuntu obazi kangcono umanager okuyena obabhekile. Hawu lwendlu ngoba selokhu kwaqala, ngithanda ukusho lokhu ngoba amanye amawadi awafani nani. Unamawadi aseshintsha amakhansela efaka leli qembu ecabanga ukuthi kuzoba ngcono ufane, eshintshe efake lokhu kufane. Kodwa nina niyabekezela ngoba ukuthi kuyadliwa lapha kwaMathe
akusho ukuthi isibongo sakho. Sezwana. Lo moya wenu ke ngithi anguncome ngoba nenza into abangayenzi abanye abantu. Ngithi angibongeke abantu bakwawadwani ngokwenza njalo ukuthi imfundiso kwaMntwana Waphinda ngene namanje ngisame kuzo. Njoba sinobukhosi nje bakwangwenya. Uyena mholi noma wena nduna nkulukazi walo lukhosi. Njoba namanje sithi sinamakhosi nje. Ukuba noyengekho umntwana ngaba nisho ukuthi ngaba kwangwenya, ngaba nizazi. Kodwa ke siyanibonga ngoba abanye kabehlula lokho. Ngithi nje bengihlephulela nje ukuthi ningaze nidideke ukuthi ngimthandelani. Angisile futhi uzonithanda kodwa mzukwane nasuka kulolu phawu enilivotelayo niyobona nani ukuthi angisanithandi. Sezwana. Angingeni ke ekuthenini ma nifaka abantu ngaphansi kwalo phawu nifaka ukuba kusemthandeni kwenu ke lokho. Kodwa thina sime nje ukuphawu ukuthi mase nisilethele yena sesomamukela ngaphansi kwendlovu akethi kunjalo. Ngibingelele eMnguni opresident wale ward ngokukhethekile ngoba amandla akho onke unawo aphela la kuward 1 aweqela ngisho kwa 20 angithi khuluma njengomeya ngizocela ngicabanga ukuthi ngizocela ukuthi ngilalele kahle ngoba angifuni mase ngisuke la uthola ukuthi kwafika umeya abantu bakwaWard 1 namanje abazi ukuthi yini local government ngoba nizothi nisuka libe nifuna umyeni izinto angenawo amandla okuzenza. Sezwana. Ukhulumile lapha nemzweli ethi akancane ethi uyama nje entweni ayifunayo. Ubekhuluma ke ebekhuluma impela ngaye lokade kusho lapha uye. Sezwana. Nami lokungaqala ukumazi le enjena nje. Futhi akashintshi. Angimboni futhi lokeshintshi. Kodwa iyodwa into engithanda kuye. Iyodwa into engithanda kuye. Uma ekhuluma esemkhandlweni akayikhulumeli yena, ukhulumela abantu bakawadwani. Sezwana. Enjengoba enjalo ngimzweli njalo. Kodwa uma kufika eyintweni zakawadwani angifuni ukumqambela amanga. Iyama le tebuyimsuke ebesofa nje akhulume ngento kawadwani waqeda ukuba ngayo ukuthi abuyeleke ekhaya. Sezwana. Nimxolele futhi nani sezwana. Futhi ngiyabona seniyam understand. Ngiyam understand. Ngizothi ke abantu basempileni ukhuluma mina la nje enkosana. Sezwana. Yimina ke inkosana ebekwe iqatha ukuthi angibheke lo mkhandla. Uma kuyinkosana uthatha konke sezwana. Awubusaba ukuthi uzothi ma unikeziwe umkhono bese ama responsibilities uhamba usola bonke abantu. Sezwana. Leli wolo lokade kusho uMnguni uqinisile bengiku executive ma ukuyi executive ke usuku usebenza nomeya usekomidini likameya ngebhadi umkhandlu wethu waseJozini awunayo umuntu okuthiwa executive mayor ithe kuphela neGoli neCape Town neTswane elino executive mayor. Uma nje umeya efuna ukwenza into ihlalela yedwa athathe inqubo. Kodwa kulabo masipala esikubo ayikho into ezwa umeya ingafumani executive yakhe. Fanele ayixoxe siyivume bese siyisa wonke lo banibona la makhansela icouncil le. Ayikho futhi into engenziwa iexecutive ehlala nomeya engavumanga onke la makhansela. Engavumanga angeke kwenzeke lutho. Fanele ivume bese kuyenziwa. Iqonda ukusho ukuthi
njoba ngivula leli holo ngivula into engayisebenzela ingekho sezwana ngangingazi ukuthi Impileni yini yona lo Impileni kodwa ngoba uthemba umyeni ukuthi mayithina ngifuna iholo Impileni ngasehlohlela ngayitshela ukuthi kushuthi usho lokho kufunwa abantu waphoqa ukuthi simeseke eletha lokho sezwana kodwa ubani umyeni sasingameseki ngaba asivuli lutho namhlanje ngoba wayengeke lifake iholo yena eyedwa njengokhansela wenu akanawo lo mali enimnika khona usuke sayokukhongela masikuchitha sichithe futhi sezwana kodwa ke waba nenhlahla ke yena ngoba onyakeni ophelile wathola amaholo amabili okuyihlohlela nempileni ngesikhathi esisodwa okwakusho ukuthi kunamawadi esingakaze sileze iqiniso kuwo sezwana ngoba kufanele lokho kufanele mawunikeza iwadi intuthuko uphinde ubuke namanye amawadi waba nenhlahla lemnduni siyakubongela lokhu ke kusho ukuthi elimfakele khona kuya cishe useqedile kusho ukuthi akusekho okunye osekumele kwenze ngoba lokhu enanimthume khona usekwenzile konke hayi ke yini-ke naziyo angithi mina kangisangeni ukuthi kusekhona kodwa ngibona sengazi ukuthi kwakumele nimnike konke phela ngoba malokhu nimnika amaqoziqozi umuntu naye nimzwile ukuthi inhliziyo ibuyihluthuka manje-ke kofuneke ngelinye ilanga ngemane nimnika izinto nisheshe nimnike konke kanye kanye ngoba lezo zinto zini ngabe zaphutsha kanye nawo lamaholo aphutsha bese ngithi umuntu ngoni exolise ngoba ngikuzwile ukuthi ukhala ngenyembezi zengwenya cha uyabona ke mina kulobu buholi engikholelwa kubo ngibatshele la ngihamba khona ngithi mina othunyiweyo akamkhulu kunomthumileyo leyo principle yami engibambayo othunyiweyo akamkhulu kunomthumileyo yingakho ngo-10 bengithe ngizobe ngivula indla yakwamthimkhulu kodwa mina ngo9:30 bese ngikwamthimkhulu ngo9:30 bese ngikwamthimkhulu ngoba ngihlonipha ongithumileyo angikwazi ukulindwa umphakathi wasempileni ulinde mina ngingumfana wabo ngiyingane yabo bengilinde ngiyini ngubani mina kubantu basempileni ngubani sefuna ngilindwe ngabaqashi bami cause mina ngumeya namhlanje ngoba nabangulayini navota ukuvota kwenu kwenze mina ngaba umeya ngalawo magama angimkhulu kunani ngiyingane ngiyisithunywa senu kufanele mina ngilinde mina ngifike ngesikhathi bese ngiyanilinda njengabaqashi bami ukuze noma sengibuya ngifuna ningiqashe nithi lengane yalalela ningibona ke ngenza kanjena ngoba ngihlonipha lokho ukuthi nabambulayini mhla ka1 kodwa kunalokho akho ngisho okuncane ngikutholayo ngizovula le holo ke egameni lenu ngoba leli holo alivelanga laba khona laba libe khona ngesinqumo enasithatha isinqumo lesi-decision le yi-decision abantu bala kodwa ubani akaze nesikhathi inqumo sokuvota ngaba yikho leyo ngiqonda ukusho ukuthi ukuvota ningacabanga ukuthi nenzela umuntu nizenzela nini uqobo ningahlali-ke ngamandla okuvota asikho lapha ngenhlahla sila ngoba nina nathatha isinqumo sokuvotela ikhansela umyeni ayeye myeni ayeye ayeye mnguni ayeye isinqumo senu esenza ukuthi umnguni
abe le position akuyona ekwazi ukuthatha idingo zenu azise Jozini. Sezwana. Izinto oyihamba kanjalo awenzeki umlimi. Kodwa umyeni ubani ufana nonwabo niba nokukhwebezane la ngoba ngibona kunekhahle ezini. Kunehlezi emhlaza la. Ukuba kade fana nonwabe hamba umkhwebezane la endleleni nimphathisile. Ngaba yikho le. Ngaba yikho. Ngiyazi ukuthi empilweni nje njoba siphila singabantu Mnguni awuyena uJesu futhi uma ungafuna ukuzenza uJesu ngicela ukuthi utshelele abantu ukuthi ukukhansela uyabiyela muzuka luthatha inqubo sokuba ikhansela uvuma bekuphumela abantu wawuvuma ukuthi uzokwethukwa imini nobusuku wawuvuma lokho kahle kahle uma ke myeni bekubeka amabala bekhuluma noma yini abakhulumi nonathi myeni bakhuluma nokhansela hayi nathi ngoba kunomehluko phakathi kwanathi nokhansela abantu abayithuka basu nisuke ningethuka unathi nithuka ukhansela sezwana yebo ngenza naye ahlukanise eshizweni yakhe ukuthi cha bakhuluma ngokhansela hayi mina sezwana ngoba kunephutha elenziwayo uthola ukuthi mina kuzothi khulunywa njengomeya eJozini sengiphukula umlomo ngicabanga bakhuluma bakhuluma ngomeya hayi Mathe sezwana kunomehluko once mina ngazenza umeya ngathi mina sengumeya mina abazali bami abangethanga mina kwathiwa ngumeya abazali bami bathi Mfananaye Mathe angithi umphakathi ngokungethemba wangishintsha wathi sesikubiza ngomeya akufaneleke ngoba iposition kameya ingeyena kuyona yami uma nikhuluma ngento yenu niyibona ukuthi ayenzi kahle ninelungelo ngoba ubumeya ngobena kubono bami ngiyophatheka mina kabuhlungu mase ngikhuluma ngomfananaye kabi ngoba sengikhuluma ngengane yakwaMathe angisakhulumi ngomeya seningene emndenini wami mase ngikhuluma ngomfananaye kodwa mzukane nje nikhuluma ngomeya noma yini engayikhuluma nikhuluma ngento yenu enazakhela yona ukuthi umuntu enomthuma niyombiza ngomeya sezwana ngenzela ukuthi Mnguni ma unabantu obeswa bekhuluma lokhu mhlawumbe ongakutali hlukanisa ukuthi bebekhuluma ngekhansela noma bebekhuluma ngawe hlukanise lapho kodwa uma bekhuluma ngekhansela ungabazoli bakhuluma ngeposition yabo uma nje ungaselo ngekhansela ngeke bekhulume ngawe ngeke bekhulume ngawe yini abazokhuluma ngawe so ngiqondeke ukuthi imphakathi lamakhansela niwabona la mina ngize ngiwabize ngoJesu njengoba niwabona lezi ingane zabantu zafuma zethenjwa yini kodwa instead mase nikhethile aniluleki noma nibagxeke ngokwakha niyabangcokofuna bebekezele bese uyibuza ukuthi msukwane wakhethe yakhe ingane uyofuma ayikho into embi ukubiza ikhansela uligxeke ngokwakha uma ke lokusondela lokho kushuthi lo khansela la ikhanda kufanele licheke sezwana futhi lelo khansela kofanele uhlalela ke ngoba lokho esakunika khona ngicabanga ngokwakho uthathe nje khona kuphela uyobona liwa phansi ngesinqumo uliyeke igama lalo mfeni bambe lento ukuthi ikhansela hayi awubisela isikhundla sethu isithathe kamnandi bese sala ke nokuthuthela kwakhe sezwana ngoba asizukuvumela kube namakhansela athi makhulu ngomphakathi kulobu buholi mina engithi ngumeya kubo angifuni ukukhuluma into mangifika emphakathini ukuthi ukhansela ubesemkhulu kunabantu abantu abakhulu nekhansela ngoba ngabantu abathuma ikhansela iqondeke ukuthi ngikusho lokhu umphakathi wasempileni ngoba lokho esizokuvula dlakahle akukhona kwenu imali yalaba bantu
nemali esakha ngayo nehholo kuyona kamasipala. Umasipala yini? Njengoba nihlale nihamba niya lapha eMkhuzi niyothenga mhlala amalanga eMkhuzi, nikhokhela iy'moto, nithenga izinkwa, nenza yonke into engahle eniyenzayo ngemali yenu. Uhulumeni ubamba intela kuleyo mali yenu bese yasihlukanisela thina njengomasipala sinakhela izingqalasizinto enjengalezi. Imali yakho leyo kuyona. Ningahambi-ke nisiphaphatha niphaphathela into ongeyenu. Uma uthuma ikhansela uphuma ngemali yakho ukuthi sicela lokhu ngemali yethu. Ekamyeni imali lena ihola nge-25 kuphela. Futhi ningathi uma nimbona ethenga imoto noma ethenga inyama noma ethenga ini kwamyeni bese nimthuphulela umlomo uyithenga ngemali ehola nge-25 yakhe kuyona yini. Iholo lakho umyeni ngeke libuze yini ukuthi uzolezani. Sezwana ningamhlukumezi-ke kulokho ngoba angeke-ke sibekezelela abantu abazothi babebona umyeni eholile useyiqedile imali yethu uyahola mhla ka-25 ukuyetha imali yakho idla kanjani. Niyabona iyahlukanisa la. Kufanele-ke ngitshele ngoba abantu basemhlekazi basempileni ninenhlahla ngoba saphasisa leli hholo singakaze sokhuluma nani sethemba umyeni thina. Kodwa namhlanje Mnguni thina abantu owami nomhlangano ngithi Mnguni namhlanje siyabonga ngoba owawukusho sibona ngamehlo. Na so-ke asijabulisani-ke la, asizile futhi ukuzophaphatha. Leli hholo lingelenu akulona likamyeni, yini enizosho ukuthi nifuna lisebenze kanjani nina. Naye umyeni uzoswa ngani leli hholo lizosebenza kanjani. Bese yena njengeso lethu likamasipala nangendlebe yethu uyena umyeni uzositshela kuhamba kanjani la emele thina njengomasipala kule wadi. Kodwa usebenza ngokwentandweni akulona lakhe. Angeke etholakala sefaka umbhede lapha ekhica uthi indlu yakhe le. Sezwana? Yebo. Ngizolinika ngokusemthethweni. Ngizothi leli hholo ngenini. Yazi why ngitheleni? Ngikhumbula kahle incwadi yayicela leli hholo. Yayingashongo ukuthi mina myeni ngicela ihholo lasempileni. Yayingasho njalo incwadi. Yayibhale isicelo esiqondile ukuthi empileni sicela ihholo. Shuthe emva kwamyeni ngabantu abacela ihholo. Sizonika bona kayi mina. Babunduni leli hholo elomphakathi akulona elobukhosi. Ubukhosi kune-tribal yayo lapha kwaNgwele. Sezwana? Umuntu ochampiona leli hholo ukhansela. Sezwana? Uma nizolisebenzisa mtsheleni umyeni. Sezwana? Ukuze azi ukuthi ngalolu suku ngobani ade besehholo. Ukuze masifuna ireport njengomasipala sithole kumyeni. Sezwana? Sinenkinga-ke lezi zinsuku umphakathi. Sicela nisithandazise. Sinenkinga, ngicabanga ukuthi lapha ngeke akwenzeki la. Uyabona ubukhosi obuthanda ukungena ey'ntweni kamasipala. Nibothandaza lobo bukhosi bobe beyaqala buyafa. Sezwana? Ngoba ubukhosi abuyilethi intuthuko. Sezwana? Ubukhosi uyabona nje babumanyanga kufika abantu bethi bacela ubabeke bekuzokhonza gijima ube kahle uyosiza lowo muntu ocela ukwakha ugijime nje ube ngathi i-territory yakho ke leyo inwele lapho. Kodwa entweni edinga ukuthi abantu bethuthukiswe uyedwa isotuthuko uwakhansela.
asikwazi ukuthi lokhu siyacacisa ngoba sizothi masamba nje nisanele seliyakwebhana nikwebhanelani niba ngamandla amaphi sengingathiwa nje mina sengibanga ukuthi lesasikole sengifuna uba uthisha omkhulu lapha sengibanga uthisha omkhulu okhona ngithi nami ngifuna ungena eklasini hayi kufanele ngicele mathi kancane ngisacela kuyathatha kahle sezwana lezi zinto-ke ziyasihlupha ngoba indlela zokusebenza zikliye upresident weward uyedwa enimnikeze icontract ka-5 years after 5 years uhulumeni uphinda ninikeze ithuba lokuthi nisafisa ukuqhubeka naye noma nifuna ukufaka omunye kodwa akanivumeli ukuthi nishintshe iqembu kuphela amandla lapho nje anishintshe iqembu sezwana so-ke sengigcina-ke emphakathi wasempileni lezi zinto-ke Mboni ngenzela ukuthi zingashiwo uwe ngoba mayishiwo uwe bazothi hayi uyayidefend ngcono zishiwo yimi ukuze uMnguni uma selezokuhlukile athi anisezikhona lokhu meyakusho sezwana ngikhumbule efika uqeqile ecelela umusi ola mawehla sewakwamthimkhulu wathi Mathe nanokuthi ngivotelwe kanjani ngazi ngiyokhethwa inhliziyo yami ibuhlungu ngoba ngakhohliswa ngabantu bethi bazokwakha indlu bashiya nje kuyi-foundation lapha phansi ngiyacela leyandlu isisithombe esibi angifunanga ukuthi ngizenze uyibona ngoba ngakholwa ukuthi akusho uqinisile ngakholwa lokho ngathi mina yenzeke namhlanje ngishilo ngathi uma ngibuka leyandlu ngiyibuka mina ngoba isinqumo engasithatha ukuthi ngilalela umyeni mayikhuluma ngingabuki umyeni kodwa ngibuke nomuntu ongane emva kwakhe amkhulumelayo yingakho bengivula le yandle enhle kangaka ya ngicela imshayeli ihlobo mama wami mkhulu into engiyithandile kunomama othe umakhelwane baba uManyana kodwa umama othe kade umakhelwane lapha lo mama mayichaza uthi lo mama kwakuthi makulizulu enengane zakhe eziwu6 babema ngenyawo kunetha makuphela izulu bebeshukula amanzi yazi uthe mayichaza lo mama umakhelwane uthi baxhumana nengane kwakuthiwa uXoli uPhuxoli nathi ingane bathi no yet singomakhelo kodwa ngeke sijabulise ukubona umuntu elimala kanje bathatha isinqumo bayikhanseleni bayolibeka ngoba ikhansela linawo amehlo yonke indawo kufanele kube yini umphakathi enikho information ekhanseleni bese ikhansela liyenza ungafeli uthuka ikhansela ukuthuka ngazo ukutshele lutho uyabona uthe mayisho lestori sakhe lo mama ngavele ngayibuka mina ngathi mama akulona iphutha ukuthi wawunethwa makunisulu it's not a mistake yingakho namhlanje usuhlele endlini enje ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuyibonakalisa ukuthi unamandla uthe mayesho lo mama ngayibuka mina ngike ngabizwa umama ngonyaka ophelile ongizalayo wathi umama ongizalayo mntanami ehleli kuvandweni wathi mntanami ngikubiza ngoba mangibuka izulu lina kanje nganginethwa ekhuluma into engiyazi lo vele uthe lo mama mayisho lesi simo ngacabanga umama ukuthi wayinethwa njengaye lo mama kodwa namhlanje umama akasanethwa anymore uyothi noma esehamba emhlabeni uyohamba kamnandi cause ubonile ukuthi uNkulunkulu ukhona emhlabeni so ngiqonda ukusho ukuthi umndeni wakwamthimkhulu ngiyanibongela isimo enikuso yingakho umyeni wathi bayikhuluma ngayibuka mina ukuthi isimo esinje ngiyasazi akukuhle lapho esisuka khona yingakho ngithe masiphethe
abantu ngathi uNkulunkulu enganika abaholi abalwasika usizi lwabantu. Sezwana. Sine budget encane. Sine budget encane ubale buya ngathi ngabe sibakhela bonke abantu izindlu. Ngithe ngena myeni mawusuka kwamashibhisa uthi kunomuso la bathe akwafaka kude kodwa bobiza ngamahlala. Ungakafika omthimkhulu ngikubone lo amusi ngesihliziyo yami ishaya ukuthi awukho right. Ngathi awukho right. Kodwa ngoba amandla kasinawo ngelinye ilanga ngiyathandaza uma ibudget isenze kahle mnguni lo yamusi nawo ufane njengalo yamusi. So ke qonda ukusho ukuthi kwesinye isikhathi imphakathi kufanele sibekezelele. Akusho ukuthi masingazenzi izinto siyathanda. Sishawa isimo sebudget. Uhulumeni owathi uzosenzela konke washo wathi intombi ishelwa ngamanga. Kuze kube namhlanje sinamanje sisalindile kwathiwa sizothola imisebenzi inqaphanqapha. Unalokho wafika wayiqeda. Wathi sizothola imali singasebenzanga. Imali no 350. Ungathola imali ukuthi awusebenzi ezi uhulumeni afaka isitembu sokuthi uya ku register ukuthi upromote uMahlalele. Uhulumeni lo inhlamba nemali kithi. Inhlamba ngoba mina ngikhule kunoTepa la eMkhuze kunoTepa kwaNongoma kunoTepa eNgwavuma. Usebenza obaba bethu bakhimisi bondla thina befundisa thina. Namhlanje uhulumeni usehambe ethi kubantu usinika imali sinika u350. Ungenzani ngo350? Iqondeke ukusho ukuthi ngomhla ka2024 sezwana. Khumani ngokuningi. Nitshene uyabona izikole zenu ngoba ngizwe mnguni phakathi nama high school. Ngizothoka nama high school la kwadwa. Uma umphakathi nisenothisha omkhulu ongeyona inkatha nimbhekisise lo muntu lo ngoba uzohlisa ingane zenu poison. Sezwana. Uyabona mphakathi. Uyabona apha ezikoleni. Ziningi izinto ezenziwe ezikoleni. Uboniswe nje lixukozela kanjena lilinyazwa kubantu abasha bethu. Thatha ingane yakho isesikoleni uthi wena uyofunda impilo kanti ifika linyazwa lapha. Ithola uthisha ongafani nawe wena mzali wayo. Efike ifake zonke izinto ingane yakhe ibuyingane kusakujikela. Kanti thina njengeqembu lenkatha sithi akuhlonishwa ubaba nomama umuzi uhlale ube ngumndeni. Bafika ke laba abanye bathi 50-50 amalungelo. Uma ingane yakhe ingafuni ukuthi namhlanje iye esikoleni itshenthe ayifuni. Ingane yakho mayikhumbula uThabana, nti kunegama elithi ngikhumbula uThabana wena. Yalazi. Ingane yakho ithatha ibag ifake la ihambe ithi ngisawuvakashela umngane wami itshela umzali wayo. Umuntu usama ukuthatha amandla njengomzali ikusa lapha edokisini obonjeni. Sezwana. Angethuki ke namhlanje ngithema ngifika mnguni ngizwa kuthiwa la ewadini unobaba obulala ingane yakhe wayigqika. Uyabona ke leso senzo. Uyasibona leso senzo leso. Sisho ukuthi uNkulunkulu usiflathele. Ngoba imithetho eshaywa kulelizwe ayihambisani noNkulunkulu. Sezwana. Amadimoni asesibambile ngoba siphambene noNkulunkulu. Qalani namhlanje nibayicenga othisha omkhulu abaphethe ama high school ukuthi noma ke waba nenhlahla wasebenza kodwa ake nje uthathe iconstitution yeIFP uyifunde ukuthi ikholelwa kuphi iIFP. iIFP ikholelwa kwinhlala kahle. Sezwana. Lokho bengifuna ukushare nani bantu basempileni kodwa ke futhi ngishare nje nani abantu abaqondile ngoba
selokhu wathi inhloko leli wadi iphethwe inkatha selokhu wathi inhloko le ngane namhlanje nivotela ihlandle entathu ngiyazi ukuthi yingoba nithemba ukuthi izalwa uJeremiya ngoba uJeremiya bekhansela eqondile futhi into azoyikhipha uJeremiya uzobe ekhipha into eqondile yingakho nimethemba kahle kahle ngithemba yena ngithemba uyise ake simshayele ihlombe uJeremiya ngoba ngithi mayiseqala ke lento zakhe ani mzwethu lento zakhe uthi mayiseqala bese ngiyamtshela ngilalela ngikwazi wena ngasuyihlo angikwazi ngasuyihlo bese yaqala ke ubuya nganeno ngoba ngisuke senifuna ukuthi akayiqhathanisa ukuthi le ndlela afuna ukuyiphila izomfanela lo amzalayo bese yagoba sezwana ngizothi ke kini ngiyanithanda umzukane seningasangiboni nathi namothi ngikhuluma kahle uma seningiswa ngishintsha ulimi sezwana uma sekwenzeka izinto la iwadwani ngangiboni ngicela ngibuze ukuthi Myeni uphi Umeya ngoba wasitshela ukuthi uyasithanda uphi ubani uyobe kusho ukuthi Myeni akasakwenzi lokhu owathi kini uzokwenza angithi namthuma ukuthi yena kaye lapha nezidingo zenu kodwa Myeni mzukwane wafika lapha kwamasipala wangeletha idingo zenu wafika waxabana nami uyobe kusho ukuthi nina emuva uma kulwindlovu utshani benza njani khulumani benza njani utshani Myeni ke manje imnikeze idingo zenu ufana nokuthi nimnika isitshalo nithi akawusitshala kwamasipala okwakhe kukodwa ukusinisela sezwana ukuthi kuphela mase sitshalile bese asinisela ukuze simile amafruit enizowadla nina kodwa bayizofaka isitshalo bese ngasiniseli aqhaquthango ukuthi ngene imbuzi zidle lesitshalo yini enizoyithola nina ngiyonitshela ke kubambeni lokho engikushoyo uma futhi engasakwenzela imthume khona ngiyobuya ngitshela ngoba angeke mina ngibe ikhansela wadi-1 nizothola izinto kuMyeni ebambisene kahle nami kodwa manje ningasayithola izinto nimbuze usabambisene kahle noMeya sezwana angithi uyena othena wafika kimi wathi ucela indlu angimnikanga uma sekukhona ke athi bayifuna engakutholi nimbuze umbuzo wodwa ngabe usasebenza kahle yini noMeya ngoba sambona uma umuntu olalelayo bawukhuluma naye sekonakalethi manje ngiyangizwa ngithi ngicela ukufana ngalo magama ngiyabonga sibonge Umeya wacela siqaleni phansi siyibonge inkulumo kaMhlonishwa Umeya kukho konke akubekile kodwa engu-underline mayikhuluma uthe namuhla uzoninikeza wona uzonipha lona nizokhokha mali njengoba eninikeze wona uthe nokhipha imali cha uthe imali eyakha leholo yini sizwana kethu uthele imali yakhanda leholo imalini njengabakhokhi bentela uma nisuke niyothela nakho ke engubongayo uma ngizwa kahle kwacela nina naphathisa ukhansela Umyeni wafika wabika kwamasipala namhla balethile ngiku-item number 6 la kufuneka khona iy'ncomo zomphakathi okanye ukubonga nje komphakathi ngoba asizange ukuzothatha iy'celo ngizocela nje abantu abane abawu-4 ngizocela ababili ngapha ngicela ababili ngapha ukuzodlulisa nje ukuthokoza ukuthi nali ihholo silitholile labo abane ababili ngapha bazophakama bazoma la bese ophethe mic abanikeze ngibapha ithuba badlulise lawo mazwi okubonga ihholo
Eyojabula futhi ukuthi kuvele ukuthi cha siyabonga sizoliphatha kahle ngoba kungani ngokugcizelela lo kunamaholo amaningi asakhandile osekufanele umnyango kababuhlolane kwa-technical uphindele uyowalungisa. Ngicela ke labo abanye baphakamisa izandla ababili ngapha ophethe imic abanikeze beze la phambili badlulise lawo mazwi okubonga. Hayi ngekho bakwethu akekho. Ngicela usondele baba. Ngicela usondele umama. Ngicela nime khona la. Nathi isandla ekugcineni lapha. Kunesandla sekugcineni. Woza mama. Uzoma la. Kunesandla esibone lapha. Masingekho ezimbili lokweni. Naso sinisandla ngicela eze mhlambe ngithethe ngapha thunga. Woza baba. Naba abathathu balungile. Sacela ke silaleleni bakwethu. Kulabo esibanikeze ithuba emazweni okubonga abuye emphakathini. Babhekise kumeya nomkhandlu wonke. Sacela silaleleni phela. Umuntu okhulumayo yimi. Akekho umuntu. Bese silalela abazokhuluma babuye emphakathini basikhulumela sonke. Ukuthi kasithuleni silalele ngicela ukunikeza ubaba aqale akhulume umlandele mama umlandele baba ugcine mama. Ngiyabonga. Asibingelele babumeya ngokukhulu ukuthobeka ngayinoma sikhumbuthana hamba naso. Bakwethu siswele nje bamnikadi ngabona umsila uthi ngoba asijabule siyakhuma ukuba nje umama ukhathele simthuma kuba sicela iholo babumeya idingo sakho siyamba ngibona imlalelo siyabona bakhathele ukuthi ngempela ukuthi bakhona uyakwenza ngempela bafowethu asijabule siyakhuma ukuba ngiyayihambe ngawo awamaningi amaholo amandla ngalawo awamaningi ngempela Ngiyabona ngempela bakumele kusakho ukuthi nobanibona impilo nje indawo yathi nje kodwa likunyazi bathole ole nje yiyo le esemloshini edrobheni sokwala amaholo nje la sakule siyakhuma siyathendisa bakumeya uthenga futhi uhlelo lapho wathi ngelethu nawe kumele ngelethu wathi liphathe kahle ngempela siyethembeza phela kahle kunento zejikazi lo ebuhloli sibona ngaphandle nendawo ingakumeya kubanike iholo emphakathini ungatholi inyanga usibona iholo sefuna ibholo lonyaka Kuluma azisho igama nesibongo bese kahlale endabeni. Mina ngumamshelele lapha eMqoqweni. Umanhlelo. Sithi asibonge Nkosi yami uMnguni ukuthi asilethele impilo kanje. Sizezulule encane bazalwane. Mina ngaze ukubone kahle into kanje. Sithi asibonge nasemeyeni. Siyabona ukuthi hayi kuyasebenzeka. Sake sasho nomhlangano. Ngathi mina khansela na ukuthi ugesa ufike. Ngiyathutha belizwe. Wathi bakhansela ungathuthi. Nakho namhla imisebenzi siyayibona. Hayi siyabonga baba. Ube indoda emadodeni namanje indoda. Ngoba sikazi sibone unjeni ukhazikhazi okunjeni. Ngisho nomuntu ungene ehlanzeni awukho ukhazikhazi okunjeni. Siyabonga bakithi. Siyabonga kuhle. Sithi siyabonga endaweni yakamntolonga. Ukuthi intuthuko esiyibone ngamehlo. Okunye sasimthume khona ubaba ngoba siyasasho
Impileni siyabonga kakhulu babumeya ukuthi nimbekeze ithuba baba lokuba lokucelayo nimethemba ukuthi ngempela ukuletha kithi njengomphakathi siyalijabulela kakhulu yona inkonzo sesizokwazi ukuzenza la kulo imishado imicimbi emihle yomphakathi futhi siyathembisa ukuthi yona soluphatha kahle amawindi asizokuwathatha yonke into la ngaphakathi ayizokuthinteka amen sike saba nesikhathi bakumeya esibi esinzima endaweni yakithi ngiyaxolisa ngizokwenza kube kufishane kakhulu la khona abantu abasuke emkhuzi ngabe basuke district noma basuka kuphi bebengakwazi ukufika kulezi ikole ubabukhansela sikhala sabona kufika amatraka ngazaba mangaki kodwa ndiyathela ikole noma isimo salomgwaqo angenza isicelo kodwa sengisho nje nakho siyabonjika ukuthi ukhansela wethu uthwale kangakanani ubunzima nje obukhona kule ndawo yakithi akuhambeki lokho ngempela isimo cishe nawe bakumele ngesikhathuza ubonile ukuthi isimo sinjani izolo uthe umakoti wamabhasi agcina angakwazi ukufika ingane emakhaya waphopha ukuthi ajiye ngoba ubesebhajiwe kwagcina angahambeki kube lo mgwaqo nawo sinendawo nje ezimbi baba ngisho ukuthi uma ayokaqhamuka athi umphakathi wasempileni hayi umphakathi wasempileni unenkinga imigwaqo akuhambeki kodwa ukhansela uyawakhipha amagreta azolungisa mase sikhalile zathi indawo ethize yona yodwa khansela uthumela ngisho ifika idiphi kwali lapho sikwazi ukuba khambeke nakho sinesimo lesinjalo siyabonga kakhulu lithi iholo lethu siyabonga siyabonga kakhulu baba amen nathi size sibe ngabantu ngoba besibona njengenyamazana sesicwini kodwa sesibonga ukuthi wena ngokuba khona kwakho usenza saba ngabantu besingabona abantu ngoba abantu mawukhuluma ngendaba sempileni babona njengabantu abasesicwini abangekho endaweni nathi sizwe lesesilula sinesenazi isisindo kodwa siyakubonga ukuba khona kwakho khansela mina ngakuthanda ngoba unenhliziyo enhle awuziphakamisi awuyena umuntu oyikhuphumeza ukuthi ngoba uyikhansela bese uyibeka phezulu kodwa wena uhlala njalo phakathi kwethu uyingane uhlale njalo ungumntwana uyingakho ngikuthanda ngithi mina empilweni yami inkatha ngiyayithanda ngiyifanisa noNkulunkulu inkatha ngithi ngeke ngize ngiyiyeke ngeke ngisuke enkatheni Yoba kuphoza uNkulunkulu nje nenkatha ngiyifanisa noNkulunkulu wami ngiyithanda kakhulu kwinkatha ngiyakuthanda mkhulu ngoba uma sikhuluma nawe sicela izinto uyasenzela kodwa kulo nyaka mkhulu awusiphangi imbewu angazi ukuthi
ngiyabonga kakhulu. Manje nje uma ungenayo imbewu ngiyakhathaza njengoba nina nje emlweni ngiyakhathaza ukuthi ubhontshisi ngizowuthatha. Sephatha kwamama athi ubhontshisi noma imali nje ngiyotshala. Ngakho ngiyabakhathaza nje imali nje ngiyotshala. Ngingajabula ke Mnguni njengoba ivulinile usipho ubhontshisi bane yami. Wasipho ufefe lona fefe wasikha lona Mnguni iy'nkomo zakuqabula sifake sibinza sathi silima kanjani siyathanda ukulima sitshale lapho kodwa manje akwenze kufefe alokho uma ungasenzela lokho Mnguni singajabula siyabonga ke Mnguni ukukhulu osenzele khona ugesi namhla silala siyakhanyisa nathi sisifana nabantu abasemalokishini asithathe uphele ekuthanda kakhulu Mnguni uma ushonelwe uma ukhulume naye uyakusiza akulethe ibhokisa akulethe mawuthi akunakudla uyakuletha Mnguni akhiphe ngisho imoto ikulethe ulandele umuntu wakhe emoshali azokungabeka lapho ufa khona ngiyofa khona amhlaba ngaze bakushiya uwena lapho ngakhulule ndawo Siyabonga mama. Siyabonga. Asilaleleni phela. Sibonge kulabo abaphakame egameni lomphakathi wakwa-1 Impileni. Kukho konke abakudlulisile siyabonga lawo mazwi. Bese ngisho lokho kokugcina kubaluleke ngani ukuba nehholo yabona kuwade ngibuya kulo ihhola lethu sihlala ngaphansi komganu kuyilesikhathi sonyaka nje amaganu aloko esitshela njalo ngamunye ukuthi uhleli ubamba umhlangano iganu ufike ukuthi uqhuthe ekhaya likutshela ukuthi akuyona indawo yakho. Number 2, uyazi ke kube nezikhukhula kube neziphepho kwenzeke yonke into kuphephuka imizi nenizwe kwezinye indawo kuthiwa umphakathi ufudukiselwe kuphi uma seninibulele kuzokwenza kanjani. Ngicela ukuthatha isikhulumo sami unumber 7 ozobonga amazwi abonge ukusebenza konke okwenzekile namuhla enginikezwe yena bathe traditional leader sinobabunduna obabunduna Manyana asiphe amazwi okubonga kuwo wonke umsebenzi esibe nawo namuhla. Babunduna ngicela ukupha wena ithuba ukhona ukusondela uzosipha amazwi okubonga. Kodwa ngizosala sanibona nonke endlini. Ngiyethemba lokuthi namhlanje ngiyobuka nje bashishini zaphansi nezinto omama ngamadoda. Isizathu sokuthi manje bajabule kwenza kwaphela amandla. Mina njengomanyana ngiphansi kwayo le ward ngisebenze nalo kakhulu ikhansela ngene likhona la. Ngafika ngasebenza ngicabanga ukuthi namhlanje enza 16 kulo nyaka sebenza nekhansela. So lapha ke wadini yami njengoba kuthinteke nje kanje iphalo zingaka ngizokulanga. Bayasebenza ke omama abala ngaphansi kwempila ngijabula kakhulu ngabo ngencoma. Bazofona ke bathi babunduna sicela umhlangano ngoba ikhansela asithola ukukhuluma kahle nabo. Basho izinto abayidingayo. Njengoba banehholo nje bahlala phansi kwehlahla kwabhala incwadi bahlala nami ngaze ngagcina ngathithi iward committee kwangeya kwaNdlovu yasondela. Sathumela lafika ikhansela saphumelela.
sinamabhoholo la ngicabanga ukuthi ala ku4 ngiwenze nalo ikhansela lihle la nginamapayipi awentuthuko ihafu kodwa ngiyenza nalo ikhansela lihle kunamhlanje yena ngathola ukumangala ongaqhamuka umuntu eceleni athi umsebenzi wekhansela akawuboni loyo muntu ngawukhuluma iphuthe kunamhlanje uhleli phesheya kwelwandle ngekhansela iwolo-ke lena siyoyigada kusuku nemini ngenxa yenjabulo ngobe siyayithanda bakukhansela ngalesa sikhathi ngisewiki lesikhathi ngisangena ekuduneni bengilala ngithe ngiphakathi ngayeka ukulala nginezinsizwa la zingathi bekhona ebusuku siyaphuma siyagada la ngeke iwolo yonakale kalula ukuba bekulesa sikhathi angawuthole sebeyibhongozile uthi bengiyiwiki lapho hayi siyaphuma nje nensizwa siyahamba njengemoto sibuka umsebenzi wentuthuko uphathwa kanjani la akekho ongazi besitshontshelwa amabhoholo sitshontshelwa ngisho izinjini uqobo ukhansela uyazi kodwa ngenxa yamadoda asukuma kwaba ngamadoda ayasebenza asitshontshelwa lutho manje sikhangezile iy'khalo zethu njalo bakukhansela siyocela ngokushesha nje ngokuvala bakukhansela ngokushesha kanye nobaba umeya siyabonga kakhulu umkhandlu wonke uphuma wafika la khansela sicela ndisiphe isikhashana ukuthi uma uphuma lapho uphinde ubuye sizohlala la silungise iy'khalo zethu ukuthi bakukhansela simbonile ubaba la ungqongqoza khona sikutshela ukuthi nakho kushoda khonakho kushoda njengoba bekhala ngembewu njengoba bekhala ngebhoholo ngale kumakhelwane emboqongeni yihlanze babukhansela besicela umnyango ukusondele la babukhansela ngize ngakujomba singale sivula indlu ngale kugogo ngayidinga inkinga umgwaqo kasinawo ukungabi namgwaqo ikhansela phezulu maningi kamakhansela siyezwa kuthiwa kugcina sebesihlupha le phezulu nabanye bafuna ukuthatha ngoba beney'nkinga kodwa ngiyabonga ukuthi ngobe la kimi bafika inkinga uhulumeni wazoyibona wahamba kuyo inkinga injalo asinamgwaqo lapha ugugelwa imoto ifika ngisho nawe uqobo cishe wangafika kule wona kodwa sakhile khona la liyakhala ikhansela phezulu kalimukeleki kuthiwa yini yona nto okuthiwa impila impila bafowethu isokole ibambisene kanye nempulumanini ingoqongwa isokole bafowethu uhulumeni mengatholi isikhathi afike azoyibuka asibuke sisonke njengoba leholo ikhona nje incane kunathi asiphelele ngalezo zatho siyacela bakithi isizwele siyakhala nje siyabonga kakhulu ukuthola lokho khona okuncane kukhona esithola kusithile kodwa sisafuna okunye ngeke senele bafowethu kodwa kukhona sokutshena khona ndodana sisonke sithi na umphako manje hamba uyofaka etafuleni ngeke sikutshene phela sila ngabe sikhuluma ukuyifika ngabe siyakufaka khona sizofakela msina umfana masumthuma afika babumathe ukuba sinayo umfana ngaba ukula sizombiza umfana wethu namawathi committee sikufake sithina sesukubhalile phansi kuyo yokufike babumathe sicela asimukele angolunye usuku abuke le ndawo icwebezela nje yabona ikhululekile njengoba dubuka nje ngithi ukukhombisa amanzi siphuza amanzi kanjani sengikhulumile njalo bakukhansela ngathi asinawo amanzi thina siwadinga ejozini njengomholi angodinga amanzi ejozini thina sinamanzi la angasuka azofika la kugcanyanga lapho phansi emfunduzi masingafakelwa nje sifake isibhuku segesi sifake iphampu enkulu kufake amapayipi ngeke thina sikade wonke umuntu uyosizakala umnyango ukhona kufanele ukuthi masekhona umnyango bese siyayena la manzi esinawo lapha ngahamba kuphele ngisho ngapha wafuna la kuhlala khona ikhansela yofika sinawo ogoliwe phansi emhlabeni lethani izinto zokusebenza sisebenzeni baphila abantu siyabonga sibonge kubabunduna kodwa into engiyiqaphelayo umazwi kababunduna wonke awakhulumile siyawabonga enguqaphelayo bantu bakwawadwane
makhulu umuntu wawadwali nenzana lelizana. Dala ngikhuluma la sengize ngashelwa izwa ngazi ilizwe lelizana. Sesifinyelele emaphethelweni womsebenzi wethu wanamuhla. Ngiyaye ngithi mina kunandi bento akubona kuyidonsa linde. Ukuyibamba nje ibe kahle wonke umuntu anele ukuze nakusamele bahambe kusakhanya ngoba la sinamakhansela asuka la kugcina khona iSouth Africa le manyisini phansi endumo ngaseMozambique. Ngicela ukuthi ke sinoba kunduna ubaba umawela wasengoqongweni usuke wahlala ngapha munduna wahlala ngapha ngihleli ngapha ngixolise ngicela nje ukuthi simamukele beyingxenye yalomhlangano emazwini ke ami okugcina angiseze ukusukuma ngicela ukubonga umkhandlu wonke waseJozini oholo ubaba umeya abahlonishwa wonke amakhansela akhona aphumelele ukuza kule ndawo. Iqiniso lithi mina ngiyaqala ukufika la ukube belingekho leholo mhlawumbe bengogcina engafikanga. Ngokusebenza ke komkhandlu waseJozini ngokuthunywa yini umphakathi sikhonile ukuthi sonke sila siphumelele kule ndawo. Ngibonge nani umphakathi ngokuzoza ngokuza la lizoqinisekisa ukuthi ngempela iholo livuliwe. Ngicabanga ukuthi kusuka la ukusebenza kwalo ukhona umnyango obhekelela ukuthi liyosebenza kanjani ukuya phambili. Akusezukusukuma kwamazwi ami ukubonga ngibonga ukuthi ngihloniphile nangiphatha kahle. Ngiyacabanga namuhlelo ngiphathe kahle. Umuntu ozosukuma manje umuntu ozosipha imemezelo ethi beqeda ukusipha imemezelo asikhulekele asicelele indlela enhle bese sikhuleka mphakathi angazi ngizukhansela ngathi khona afuna ukubabona makuphela lo mcimbi esihlangene ngawo. Ngicela eze uzosinikeza imemezelo mayeqeda bese asisondeza kumdala amini asibuyisele kumdali bese asicelela nendlela. Ngiyabonga. Futhi uzosikhulekela ke mnguni ma usuqeda ngoba ama-item amabili engiwahlanganisile lawo. Ngiyabonga. Phakathi bengicelile eqaleni ngicela ukulungisa futhi awaqede ihlelo lapho musu ungifaka ama-item ebengekho angikwenza nemesa cha umhlangano duna nomphakathi so bamsala nje nama-ward committee siye sawakhipha ama-date ngenxa yezimo ey'thile kwangenzeka uzoba khona nje umhlangano. But ukulungisa kuleyo mgwaqo ntoni niyokhumbula ukuthi bekunekontraka leyakha umgwaqo kusuka le emgwaqeni lo oqhamuka inkosi yagcina lapha ngasesilekazi. Ngicabanga ukuthi-ke salwa lapho mina ngangithi abazoqala ngapho ngibalekela lento yokuthi ikhansela lingapha yonke into iqala ngapho. Ngathi ngicela umgwaqo uzoqala ngapho ngehlulwa yibo-ke abomnyango-ke ngenqutha amakhilomitha lonika umsebenzi kwathiwa nje ukulokotha uqalele sithe qala la. So-ke sahlulana-ke but ngenhlanhla ngicani babanjwe imvula bengithi ngizokwethula angithi phela mina ngilolele khansela lethi mina ngiyawuphusha umsebenzi phambili ngiyoripota sekwenzekile. Umgwaqo uDepartment of Transport sithola ama-truck uzothelwa nje lawa agcina khona beze nawo right through ngapha ntoni uzothelwa ugandayo njengoba kwakwenziwa lapha yancane bamiswe imvula okomgwaqo nje loza ngapha hayi ngixoleleni ncane sesithethile ngakho babanjwe imvula bazoqhubeka bekwenze noma. Then bese kuba amabhasari iy'ngane ngikhuluma ngey'ngane angithi umuntu khona lento phela sibe sikhuluma nje njengomphakathi bese kuba khona lento edinga wena wedwa njengomuntu. Ziwagcwalisile amaforms yazi atholakalaphi yili office leli likameya elikhipha imali ukuthi zirejistwe ema-university.
ngicela kulo leviki dlakala ngolwesini bobe kubonga lezo ikole elokuzaneni but ingane ayigcwalisa amafomu elethe lapha zikhokhelwe esikoleni azimi ingane ufuna kimi ephaketheni nama nginayo nje bengicela kubo la eAfrika abafana petrol ubhekethe kwini imali ekamasipala bagcwalisa amafomu ekamasipala mina okwami ngiya-approva mase be-approvile lapho so ke ikhona imali abafundi abagcwalisa amafomu abafuna ama-registration fee ngenzange mhlonishwa umeya kunohlelo lama-ofisi amakhansela ngathi mina lami i-ofisi izoba la Impileni ikhompyutha yami izoza la ifenishi izoza la yilo leyo holo engizohlala kulo ngama-date athile so kwamanje ngoba kunedolobha eMkhosi lapha eKhawashi yami eMkhosi ila ngenza khona ukuthi izinto zibe lula kini noma ngingekho amafomu atholakala lapha ngizwile ukuthi aphelile kodwa ingane seziyazi into eziningi ngenzela ngoba yonke into suka la senze iNkosi okwamanje bengenza kanjalo ngicabanga ukuthi ilokho mhlonishwa bese kuthi kuyizweleke lokho kade becela meya yikho ngizomkhumbuza kuphela ukuthi aka-approve ngale kuze kini okwembewu bayithola enhlonhlela ehlanzeni Mhlekazi nangalesikhathi ngithula ngoDisemba ngangiletha izinto zomphakathi ngoDisemba niyakwazi lokho bayithola abanye imbewu ngale cha ngayitholi ngiyavuma ngapha bomama ngiyavuma kodwa kusezwile umeya ngizwa ngathi ukuthi angiphuthume office bangenzele ngizoyiletha Khasibonge sikhuleke mhlonishwa meya mhlonishwa umathe mhlonishwa somlomo ama-escom members sikhuleke babudlakade ophethe umasipala sibingelele abahlonishwa bonke sibingelele bonke abasebukhosini abantwana abasedunkulu sicela nje ukudlulisa imemezelo phakathi wakithi ohloniphekile ukuthi uma ngabe siceda ukuthandaza abahlonishwa bazohlala balungisele abazokuphuza bese kuthi umphakathi ukuthi uhlale bakwazi ukuthi bawulese ngendlela efanele bathole okudliwayo sizocela ukuthi-ke sifalamele uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu oyingcwele emini uNkulunkulu wethu sibonile uba khona phakathi kwale ndawo sibonile uba nabaholi benza umsebenzi wesizwe obakhethele wona nakulesi sikhathi babusise bonke Nkosi sisafuma ngeendawo zokuhlukana sonke usivikele engozini manje naphakade amen siyabonga.